Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-28 January. Hayi ingane-ke guys, uYanga imane nje yakhipha konke okusenhliziyweni, yagunyuluka, yashiya abazali bekhexile. Isho kahle ukuthi ngcono yona kube imane nje yalandela umfowabo uLikamva, yahamba emhlabeni, ngabe kungcono, ngabe iphumulile kunokuthi ihlukumezeke kanje ekhaya kubo. Hayi bathe bebeyikhuza bethi yeyi phindisela lawo magama mabi. Yathi ngeke ngiwaphindisele, vele kuyiqiniso. Yathi yabona wena mani nobaba, nikazi nina nangibona, nikazi nangazi mina, seningazi nje manje ngoba nakho nifuna ukuloke ningishusha ningithethisa la. Yabona nje mina ngizikhumbulela umfowethu, akukhona noyedwa ofikile la kumina nangibuza ukuthi ngizizwa kanjani ngilahlekelwe umngani wami, ubhuti wami ongithandayo nonginakekelayo. Kusukela njengamanje-ke nje cala ningaloke ninginaka, phumani nje kumina. Yo guys, bahazamile-ke ukuthi bekhulume naye ngasese uYanga, kodwa washo ukuthi njengoba senibonakala ngathi niyangikhathalela, yingoba nginitshelile ukuthi vele nangiziba, kusho ukuthi kuba ngivaze ngisho lutho ngoba namanje nisangizibile angithi. Ngakho-ke phumani kumina. Hhayi-ke ngale emzini kaZoleka kufike iy'vakashi ey'ningi, kufike nje umndeni wakaNgcukana, abazali phela laba baLazarus, kwafika ngisho-ke nogogo phela wakhona umaka Zoleka, bezobona phela uqhawekazi ukuthi uqhuba kanjani njengoba nje esenziwe isejari. Banithathe ihagi-ke baxolise ngokufika bengavaze beze be-announce. Kufike ngisho udadewabo kaLazarus, umndeni ugcwele uthe qhu. Baqede lapho bamema-ke nomndeni wakaMabandla ukuthi uze for idina, kuhlanganwe nje kube umndeni kube mnandi. uYanga-ke bekade engafuni nhlobo ukuya kulo mhlangano, esho ukuthi ukhathele nokuprithenda nakuleyo meeting yakhona naleyo dina yakhona kuzobe vele kuprithendwana, yena nje akayi. Wamncenga-ke ubaba wakhe uHlathi waze wavuma. Ayi-ke uthe sekuhleli-ke etafuleni kumnandi kunjeya, kudliwa kuncokola kukuhle nje guys. Kwase kwaqala-ke manje inkulumo entsha emayelana nesport. Uqhawe umane nje wathi, tata uziva njani iqembu lakho lihluliwe izolo kwisport? Hayi bo, waqala-ke wonke umuntu ohlahlamendlo manje ukuthi uqhawe ulazi kanjani ibhola? Hhayi bazama ukuchaza, hayi bo, kodwa uqhawe ngendlela abelazi ngayo ibhola beze khuluma ngama-striker guys, ekhuluma ngisho nanokuthi ubani obekumele akhahlele nini nani. Wonke umuntu emangele ukuthi hayi bo, uqhawe uyintombazane waselazi kangaka ibhola. Kuthe nje besabuza ukuthi wena-ke qhawekazi wasulazi kangaka ibhola? Wathi hhayi, uLikamva nje phela ngithi wayelazi, manje wangifundisa, nami-ke ngithathe lolu lwazi lami ngalihlanganisa nolwazi laLikamva nje, hhayi kwaphuma nje le information engiyaziyo. Ungoma ngiyayona, wangenelela ngoba bekumele athule phela uThumeka, kodwa wakhetha ukukhuluma kugcwele kuthe qhu endlini. Wathi hhayi, kanti akusikona nje ukuthi uthathe ulwazi lwakho walihlanganisa nani, yingoba phela wena uLikamva nje. Hayi bo, wathi wena uLikamva, ingakho nje ulazi kangaka ibhola. Kugcwele etafuleni, kwathiwa silence. Akukhona noyedwa guys okhulumile emva kwalapho, bungezwa ngisho impukane idlula. Bezama phela ukuthi beyidigestele inkulumo le ekhulunywa uThumeka manje sithi uqhawekazi wonke usemane waphenduka uLikamva. Guys, aphela lapho bazivela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe like necommente. Kaziyo zalankomoni, basazovuma yini ukuthi uThumeka asondele iduzane kaqhawe sekhulume lamazwi? And uLazarus uke wayihinta lento kuzoleka ukuthi hayi bo, kada wena lo muntu uke washushuzela ingane, kodwa eculela uLikamva esikhundleni sikaqhawekazi. Wathini uZoleka? Wathi no, indlela agriva ngayo kungenzeka ukuthi leli culo beliculela nje uLikamva, yabo nje mebe ndawonye, hhayi ngoba nakhe eliculela uqhawe njengamanje nje ukuthi vele uvamise ukubiza igama laLikamva. Kunjani-ke makunje? Njengoba esemane nje wagonyuluka phambi kwabantu begcwele, wathi uqhawekazi uLikamva. Yeyi, ushawa amahloni kwathi akapheli unkosikazi kaThulani, ngoba naye izolo vele ushilo ukuthi yeyi ayifanga indodana yami iyaphila, iphila ngaphakathi iqhawekazi. Imagine. So into elandelayo-ke manje kuzomele bemthathe uThumeka bemyise lapha e-psychiatric ward, cause emva kwala yakusaba okusezokwenzeka. Lo mama lo kanqena ukutshontsha uqhawekazi abaleke naye, cause siyamazi vele ekhanda kubuye kungahambi kahle. Guys, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Ngibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-28 January.
Hhayi ingane-ke guys uyanga, imane nje yakhipha konke okusenhliziyweni, yagunyuluka, yashiya abazali bekhexile. Isho kahle ukuthi kungcono yona kube imane nje yalandela umfwabula ikamva, yahamba emhlabeni, ngabe kungcono, ngabe iphumulile kunokuthi ihlukumezeke kanje ekhaya kubo. Hhayi bathe bebeyikhuza bethi yeyi phindisela lawo magama mabi. Yathi ngeke ngiwaphindisele, vele kuyiqiniso. Yathi yabona wena mani nobaba, nikazi nina nangibona, nikaze nangazi mina, seningazi nje manje ngoba nakho nifuna ukuloke ningishusha ningithethisa la. Yabona nje mina ngizikhumbulela umfowethu, akukhona noyedwa